Siyanibingelela nonke balaleli egameni leNkosi yethu Jesu Kristu, oyinkosi nomsindisi phezu kweimpilo zethu. Siyamamukela umoya ongcwele ngaphakathi kwethu, ebukhoneni bethu sihlangene. Unkanyiso Bright Zulu lokhulumayo, ngihamba nomfowethu uMhlengi Zondi. Sizocela ukuvula ngomkhuleko, bazalwane. Baba, egameni leNkosi yethu Jesu Kristu, masilingcwelise igama lakho Nkosi. Umbuso wakho mawufike. Intando yakho mayenziwe ezimpilweni zethu sisemhlabeni njengasezulwini. Usipha amandla Nkosi okuthethelela nokuthi size kuphendukeni, sizendlale phambi kobuso bakho. Sicela intethelelo kuwe ngokomoya nangeqiniso. Uphilisa inhliziyo zethu ukuba sikwazi ukuthi size kuwe Nkosi. Uphulukise yonke imoya yokuqina kwenhliziyo nokungaqondi intando yakho, ukuze sizoba namandla Nkosi uJesu okuthethelela. Sithethelele bonke abasonayo, ukuze Nkosi singangenise kulingweni, kodwa sisinde kokubi. Sihambe ebungcweleni bakho Nkosi, ngoba wena ungcwele. Siyacela egameni leNkosi yethu Jesu Kristu ukuba wena Nkosi uvule amadlebe ethu kamoya namehlo ethu kamoya. Uphulukise yonke imoya engafakazi ukuba wena uyinkosi nomsindisi. Siyakubonga Nkosi ngoba ungcwele. Singcweliseke Nkosi ngezwi lakho egameni leNkosi yethu Jesu Kristu, manje naphakade. Amen. Ngizocela bazalwane kubo bonke abantu abalalele njengamanje basheshise, ngoba sekuyisona lesikhathi sokuthi ugijime uthathe iBhayibheli lakho ukuze ulivule, uzoba nokuqonda ukuthi masithi siyakholwa ikona kuphi esikholelwa kukhona. Masithi sisindisiwe iyona yiphi indlela esiholela ekuphileni egameni leNkosi yethu Jesu Kristu. Ngishilo ukuthi angihambi ngedwa, ngihamba nomfowethu uMhlengi la. Bingelela Nondaba. Sibingelele bazalwane igama leNkosi yethu Jesu Kristu. Sibonge ukuphila kuNkulunkulu onamandla. Siphinde sibonge ukuthola ithuba lokuthi sikwazi ukuma la, sithule ubufakazi ukuthi munye uNkulunkulu ongenayo umphelezeli, ongenayo umhlangabezi, ongenambonisi, ongenamlekeleli, ozakhele konke okusemhlabeni nasezulwini nangaphansi komhlaba ngamandla akhe. Amen. Okuyena owazi konke, ongenakuphikiswa, izwi lakhe lingabuyele emumva lilambatha. Sithi siyambonga uNkulunkulu, siletha udumo kuye ngokuthi akhazimule ngemisebenzi yakhe engabonwa yena uqobo lwakhe, kodwa imisebenzi yakhe ibe ibonakala. Sithi uNkulunkulu siyambonga ngamandla akhe ukuthi asinike ukuphila, ngoba abaningi abakwazanga ukuthi babone lo suku esikulona njengamanje, ngokuba bese kushaya isikhathi. Okubuhlungu ukuthi kushaya isikhathi sokuthi wena uhlwithe umphefumulo wakho, inhliziyo yakho ingakolungiswa, ibuyisele kuJehova ngokuphelele, ngokuba bakhona abathi bayakholwa kodwa inhliziyo zabo azilungisiwe ngokuphelele. Insuku zonke siyanxusa, siyanikela imithandazo kuNkulunkulu ukuze sixolelwe, kusibekelwe izono zethu. Nathi kufuneke sicele kuNkulunkulu ukuthi asifundise ukuxolela izono zethu kulabo esibonile, ngokuba ukuzisola iyona ndlela yokuphila, ukuze uhlale umsulwa phambi kwaNkulunkulu, ngokuba uSathane akaphumlile, uthumele izisebenzi zakhe ukuze ziwise abantu abangcwele ekukholweni kwabo. Namanje sithi uNkulunkulu siyambonga ngokusinika impilo, asinike nokuhlakanipha kwakhe okuqhamuka ezulwini, okwehliswa ngendodana yakhe uJesu Kristu, ukuze sikwazi ukuthi sizicelele thina mathupha ukuxolelwa enkosini, ngokuba ngesikhathi somthetho kaMose
babecelelwa abafundisi, kwakumele bacele njalo unyaka nonyaka. Manje sesicela ngaloso sikhathi leso uNkulunkulu esinike ngaso isikhathi sokuthi thina sizicelele kuye. Sinikiwe isikhathi iminyango ihlezi ivuliwe, hayi ukuthi iminyango ivulwa kanye ngonyaka. Iminyango ihlezi ivuliwe ukuthi uma uke walingeka wazithola wena so unameke ngesono, kumele ngaso leso sikhathi uphenduke ucele unxuse inkosi ukuthi ikuthethelele amacala akho manje usaphila. Ngoba uma likushonela ilanga wena usabambe igqubu noma usahlele esonweni, angeke uze ukwazi ukuthi uxolelwe ngale kwethuna, ngokuba izono zethu zixolelwa manje emhlabeni sisaphila, ngokuba yithina uqobo lwethu ekumele sizicelele uxolo kuNkulunkulu manje sisaphila. Ngokuba ngale kwethuna ukwahlulelwa kuphela okusilindile, akukho kunye. Uma ke ungakholelwa ukuthi wena funeke unxuse enkosini, uzithobe, ucele uxolo, lokho okwakho noNkulunkulu, ngokuba uyena ongumahluleli. Umhlengi uyiveseli elisetshenzisiwe ukuthi idlulise umyalezo ukuthi wena isikhathi esikumele ukuthi ucele uxolo manje. Inyama isahlangene nomphefumulo, ngoba mase kuhlukene inyama nomphefumulo akusekho ukucela uxolo, sekuwukuthi wena wahlulelwe ngemisebenzi yakho. So simelwe ukuthi ke sizithobe ukuze thina sikwazi ukuthi sibone umbuso wezulu, noma sikwazi ukuhlangana noNkulunkulu uma sekufika isikhathi lapho kuyobe sekufika khona ukuthi uNkulunkulu ahlukanise ibandla lakhe nabantu basezweni. Ngokuba uNkulunkulu uyabuya, uJesu Kristu uzoqoqa ibandla lakhe, ufuna ukubuya ibandla lakhe limsulwa, lingenasici, lingenasidla nambimbi. So uma kuwukuthi nawe ufuna ukubalwa nabangcwele, ufuna ukuya ezulwini, uzothatha isinqumo manje sokuthi wena uphenduke ezonweni zakho. Uma ukuthi ke wena ungcwele, uzoqhubeka uhlale kuye uNkulunkulu ngokuthembeka, unxuse uNkulunkulu ukuthi akugcine akuphephise kwimimoya ekhona evunguzayo emhlabeni yobumnyama ekuyiyona ewisa abazalwane, imimoya yokufebe, imimoya yokukhonza izithombe, imimoya yobuthakathi, imimoya yokwenza imilingo, imimoya yokuqamba amanga, imimoya yokubulala, imimoya yokuntshontsha, imimoya yokungahloniphi, imimoya yokwenza inhlekisa ngezwi lenkosi, imimoya yokungakholwa, imimoya yokuthanda imali. Miningi imimoya ekhona ewisa abazalwane ekukholweni, nabafundisi bakaNkulunkulu, nabapostoli bakaNkulunkulu, nabaprofeti bakaNkulunkulu bayawa bawiswe imimoya yasemhlabeni. So sithandazela lokho ukuthi ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu sicela ukuthi sikwazi ukuthi sibophe imimoya, siphose kujuleni kolwandle, ilinde, kufanele ilinde khona, ilinde isikhathi sokwahlulelwa lapho kuyobe seyithathwa khona iphoswa echibini lomlilo, kanye nalabo abangafunanga ukukholwa, kanye nabaprofeti bamanga abagcwele ubuthakathi abangafunanga ukuphenduka ngesikhathi besanikiwe isikhathi sokuthi baphenduke. So thina njengoba singabantwana bakaNkulunkulu, singabakhe ngokudalwa, bese kumele kube khona abantwana bakhe ngokukamoya, ngokuba khona abantwana bakhe ngokuthi usidale sonke singabakhe, usakhile ngagazi linye. Kodwa ke ngokukholwa khona abangafuni ukukholelwa uNkulunkulu, ababona ukuthi bona bayaziphilela, uNkulunkulu akanayo indima ayidlalayo empilweni zabo, bavele baziqhamukela nje. So baphila ngokuthanda kwabo, abaphili ngokuthi bazithobe, bazinikele kuNkulunkulu. Lokho nakhona kunesijezo sakhona labo bangafuni ukukholwa. Akekho umuntu oyophuma ngopotsho noma oyokwenza i-shortcut noma indlela enqamlelayo ukuze yena azwane noNkulunkulu noma ahlangane noNkulunkulu ngendlela efunwa uyena. Wonke umuntu othi ufuna ukungena ezulwini kufanele ahambe avume ukuthi uJesu Kristu uyindodana kaNkulunkulu, and iyona kuphela indlela yokungena ezulwini leyo. Uma uphikisana nalokho uthi wena ushembe,
uNkulunkulu wakho noma uyena ozokufaka ezulwini, noma ke ngeke uzungene ezulwini uzohamba kubantu bakeni, wena uyazikhohlisa, uyothi uqamba uvuka uvula amehlo, uyovula amehlo esihogweni. Uma ungakholwa ukuthi khona ukuphila emva kokufa kwenyama, usenkingeni, ngokuba ke wena uzophila uzijuxuze, uziphonse uzenze yonke into yasemhlabeni ezokulimaza umphefumulo wakho, ekulimaze nokuphila kwakho obuzokuthola uma ubuke wanika isikhathi wakholwa kuJesu Kristu. Abantu abaningi abafuni ukukholwa kuNkulunkulu nakuJesu Kristu, bancama ukukholwa abafundisi babo, ngokuba abafundisi babayafudumeza ngamanga ukuthi baqhubeke nokuhlala emangeni, bahlale ekoneni, bahlale ekubeni izoni, bangakuboni isidingo sokuphenduka, ngokuba ke bayakhomperisha ukuthi isonto lami lithi kanje, lesonto lakho noma lemfundiso yakho ifundisayo ethathe eBhayibhelini ayisho lutho, ngoba umfundisi wami uthe ayikho inkinga uma mina ngiphuza utshwala noma uma mina ngifeba, ngokuba naye useke washada wadivoza, usenomfazi wesithathu. Konke lokho kunomkomelo, ngokuba iBhayibheli sonke sizokwahlulelwa ngalo mase kuphele isikhathi sokuphila lemhlabeni, uma wonke amadolo eseguqile phambi kwaKristu esezicelela, lapho yobe ngasekho khona ukuthi ke uthole iexcuse noma uthole ukuthi wena uxolo ngokuba unikiwe isikhathi lemhlabeni. Uma ulizwa lelizwi ungafuni ukulamkela, maye kuwe. Uma ulizwa lelizwi ungafuni ukukholwa, maye kuwe, ngokuba ke kubhlungu kwakho ngokuba uyojajwa ngento yaziyo. Uma wena ulamkelile izwi, emva kwalokho wena waphenduka wabuyela ekutheni uyophila enyameni noma uyokwenza izinto zesono, kuyoba buhlungu kakhulu kuwena, ngokuba ke uthe somazi uKristu waphinde futhi wayombethela, wamenza ihlazo, wambukisa ngaye, ngenxa ukuthi wena ukukholwa kwakho kube weak. Namanje na ke sibiziwe, njengoba sibizwa, sikubizwa labona umcimbi wewundlu ukuthi sizodla ukudla kokuphila okuphakade, ngokuba asibona basemhlabeni, sizivakashi ukuba sabasemhlabeni, ngabo khokho bakho basakhona, ngabe siphila nabo Abraham nabo Moses, kodwa ke ngenxa ukuthi sizivakashi, ingakho kukhona iBhayibheli lizositshela ukuthi ke simele ukukholwa uNkulunkulu, usambe ngendlela zakhe zokulunga, ukuze thina sikwazi ukuthi sibuye sihlangane nomdali wethu okuyena usungule konke okukhona esiphila ngaphansi kwakho lemhlabeni. So namanje sifuna ukuntshela ukuthi uma ukuthi wena uyakholwa, ucelile uNkulunkulu ukuthi akubusise ngomsebenzi ukuze ukwazi ukubhekelela isimo sakho sokuphila, nakhona futhi kukufanele kusemthethweni ukuthi wena uphinde futhi ubuye uyobonga enkosini ngomkhuleko, umkhuleko wakho ubonge ngawo, mase ubongile, mase kuthi lokho okutholile okuncane uthathe lokho okuncane okumele ubonge ngake enkosini, ukuze ugcine indlu yaNkulunkulu ihlobile, ukwazi ukusizakala nabanye abangenalutho, ngokuba simele ukuthi thina esiphile emzimbeni kaKristu senze njalo. Incwadi kaMalakayi chapter 3 verse 8. uNkulunkulu ufuna abantu abanomusa, ungenzi izinto ngenhliziyo elikhuni, uthi unikelele enkosini, ngokuba uma unikela inhliziyo yakhe elikhuni, isipho sakho noma umnikelo wakho awamukelekile uNkulunkulu. uNkulunkulu wamukela iminikelo yabantu abanenhliziyo ezigezekile, ngokuba uma futhi unenkinga nomfowenu noma uxabene nomunye umuntu, uthi wahamba wena uyokhuleka futhi uyonikela kuNkulunkulu, leso sipho sakho noma umnikelo wakho awamukelekile, ngokuba uza kuNkulunkulu nenhliziyo engcolile. uNkulunkulu akayifuni inhliziyo elikhuni, akayifuni inhliziyo engcolile.
akekho umuntu opheleliswe ngakho konke, kodwa sisebenzela kona ukuthi sipheleliswe ngakho konke, ngokuba ke uye esikoleni ungakwazi ukubhala, but uyafundiswa ukuthi ukwazi ukubhala mase ukwazi ukufunda ukuze uzokwazi ukuthi mase ubhale exam uphase. Nakhona kuNkulunkulu imisebenzi izinto azicela kuthina kubantu ngesimo sokuthi sikhula noma siphila ngaphansi kwesimo semimoya eminingi edukisayo, usinikile indlela yakhe yokuphila ukuze sikwazi ukufunda. So uma ke ubona ukuthi wena kulukhuni kufuneka uqhubeke nokuthi uzile ukudla, unikele imithandazo uNkulunkulu ngokukholwa ukuthi uNkulunkulu akusize ube nenhliziyo ethobekile ukuze uzokwazi ukuthi inhliziyo yakhe ipheleliswe, nawe upheleliswe ngokube ezulwini akungeni lutho olungcolile. So uma unenhliziyo elikhulu, inhliziyo embi, ngeke uze ungene ezulwini. Lokho kuyinto ebhalwe phansi eBhayibhelini. So kubalekile ukuthi ke ufunde ukuxola, njengoba nawe uthi uNkulunkulu ufuna akuxolele, ungabi ixoki wena ufuna ukuxolelwa kodwa ungakwazi ukuxolela. Zifundise ukuxolela kuze kube umkhuba wakho ukuthi noma ngabe umuntu ukonika kangakanani uqhubeke wena uxolise, uxolele. Noma ngabe kuthiwa wonanga, zithobe, ngokuba yini lokho kukwandisela amathuba ukuthi wena uhlangane noNkulunkulu ngendlela afuna ngayo uphelelisiwe, ngokuba akukho nokukodwa okuyothola upotsho okungalungile. So siyanxusela kuNkulunkulu, siyanxusa sisonke ngwemkhuleko ukuthi ke sisetshenzwe ngezwi, zithanjiswe inhliziyo zethu, sikholwe izwi ngokuphelele, bese sihamba ngendlela engcwele le uNkulunkulu afuna ukuthi sihambe ngayo. So uma ke siza uNkulunkulu noma sizonikela uNkulunkulu, ufuneke sigeze inhliziyo zethu zibe msulu. Incwadi uMalaki isahluko sesithathu verse 8, umuntu angaphanga uNkulunkulu na? Umuntu uyabuza umoya engcwele ukuthi umuntu angamphanga yini uNkulunkulu na? Nokho niyangiphanga. Uthi yebo, siyamrobha ngolimi lakhona oluhumushwayo, okusho ukuthi ke ukumphanga siyamrobha uNkulunkulu, siyamkhuthuza, izibusiso zakhe siyazithatha, mase siqede sibuye size singabongi kuyena. Wonke umuntu uza uNkulunkulu azokhala. Mase sokhala uNkulunkulu, sikhalela ukuthi uNkulunkulu abhekelele isimo sethu, ngokuba uthe uNkulunkulu uthembekile. So uma ethembekile uNkulunkulu, nathi uyafuna ukuthi sithembeke kuyena. So uNkulunkulu uthi kungenzeka yini umuntu amphange? Uthi yebo, nokho niyangiphanga. Siyamphanga. Bese nithi sikuphange kanjani na? Bese siyazenzisa, sizenza amaxoki, siloke sibuza ukuthi manje uNkulunkulu sikuphange kanjani? Ngokweshumi nangeminikelo. Ngokweshumi nangeminikelo. Okweshumi uma uqashiwe emsebenzini, uyakholwa ngithi, uyesontweni, uyahola, funeke uthathe okweshumi unikele kuNkulunkulu, ugcwalise indlu kaNkulunkulu ngokweshumi. Mase kuba khona umnikelo ophuma enhliziyweni, nakhona lo mnikelo uyanikela ngokuba unikela ngothando. Abantu abasanikeli, bayacalculate kumele banikele ngenhliziyo ezikhululekile. So uma uza ngaleyo ngqondo uNkulunkulu uthi kwazi konke, uhlola imidlinzo yomuntu, uhlola inhliziyo yomuntu, uyakwazi ukuthi wena lokho okwenzayo ukhululekile. Amen. So lo mnikelo wakho uyafana nento engenamsebenzi, ngokuba wena uyanikela kodwa inhliziyo yakho ikhuni. So uma unikela uNkulunkulu, nikela ngenhliziyo emhlophe. Amen. Yingakho ebuza ukuthi ke umuntu angamphanga uNkulunkulu na? Nokho niyangiphanga. So omunye uyafika zoni azocelwa umkhuleko,
uNkulunkulu amenzele indlela yokuthi athole umsebenzi, omunye akhushule kwiposition, omunye inkampani yakhe isimame, mase emva kwaloko athenge imoto, athenge izicathulo, athenge ama-chains, athenge imizi, aphile impilo yokufeba, aphuze utshwala, akhohlwe uNkulunkulu, abe busy, akasabonakala esontweni ngokuba yini zonke izinto zakhe sezihamba kahle. Kodwa mzukwane ehluphekile uze wazokukhala uNkulunkulu. Ingakho uNkulunkulu ebuza lo mbuzo ethi, umuntu angamphanga uNkulunkulu na? Nokho niyangiphanga. yebo. Bese nithi sikuphange kanjani na? Bese niyazibuzisa ukuthi simphange kanjani uNkulunkulu. Ngokweshumi nangeminikelo. Fanele unikele kuNkulunkulu. Uyathanda awuthandi, lokho kubhalwe phansi. Ngokuba uma unikela ngenhliziyo emhlophe, uthini uNkulunkulu? Haleluya. Niqalekisiwe ngesiqalekiso. Nokho Niqalekisiwe ngesiqalekiso ngokuba ke anyenzi into ebhalwe phansi eBhayibhelini. Lalela. Kwisiqalekiso ukungalandeli umyalo obhalwe phansi eBhayibhelini. niqalekisiwe ngesiqalekiso. Nokho niyangiphanga. Ngokuba niyamphanga uNkulunkulu. Sizwe sonke. Bonke abantu bayamphanga uNkulunkulu. Ngisho abafundisi bayamphanga uNkulunkulu. Amen. Ngenisani nonke okweshumi endlini. Wonke umuntu Yengcebo. fanele angenise okweshumi kuphi? Endlini yengcebo. Endlini yengcebo kababa. Ukuba kube ngukudla endlini yami. Ningivivinye Indlu kabani? yami. Yindlu kaNkulunkulu. Yes, Lord. Ngiyona indlu kaMhleli. Mawunikela unikeleli mina. No. Unikelela ukuthi kube njani? Hallelujah. Ngenisani konke okweshumi endlini yengcebo. Umnikelo weshumi kufanele ulethwe kuNkulunkulu. Amen. Endlini yengcebo ukuba kube ngukudla endlini yami. Ukuze kube khona ukudla. Amen. Ngokuba uma kukhona umfelokazi, Yes, Lord. uma kukhona ingane engenabazali, Yes, Lord. kufanele bondliwe ngokudla noma ngemali ephuma endlini kaNkulunkulu. Yes, Lord. Kanti yini kuthiwe ke indlu kaNkulunkulu indlu yomusa? Ngokuba ke labo abaphila kuNkulunkulu bayabambisana. Uma kuthiwa wena khokha intela, Yes, Lord. le mali yentela njengoba khona ogogo, le mali yentela ogogo nomkhulu nomama abazela izingane ezingenabo baba. Yes, Lord. Uhulumeni umsebenzi wakhe ukuthi abanike kulo mali leyo. Ingakho wena kumele ukhululeke uma kuthathwa imali yentela kuwena. Yes, Lord. Nawe oshayela emgaqweni, lo mgwaqo oshayela kona kufanele ukhokhele ngokuba lo mgwaqo wakhiwe ngezithukuthuku zabantu. Yes, Lord. So akuvelanga kwakhiwa mahala, yikho into yamahala. Amen. So ingakho kufanele ukuthi uma udlula kwi-toll gate ukhokhe leya mali ngokuba leyo mali leyo uma kunomgodi emgaqweni kufanele umbozo umgwaqo, awumbozo mahala. Amen. Ayikho imali ugovernment azakhela yona ukuze ihlale kuyena. Imali eyenza kube khona yonke into emuvayo ekhona lemhlabeni imali yentela. Amen. Amen. So kuNkulunkulu nakhona endlini yakhe kufanele abantu abeza kuyena bezolanda ukulungiswa nobungcwele bashiye imali yokweshumi. Lo mali yokweshumi ngokomthetho weBhayibheli
kwiTestament endala amaLevi kwakumele ukuthi aphile ngemali yomnikelo, abapriest ababephatha i-altar noma i-tabernacle, bona laba babehambisa iminikelo nezihlabelo begeza abantu abeza bezoxolisa uNkulunkulu. Yibona ababephatha ke ababenikelelwa ukuthi baphile ngalezo zinto kanye nabantu abadingile. So umnikelo weshumi uphoqelekile ukuthi ukhiphe. Hayi ukuthi mhlawumbe uyakhuthuzwa ngokuba kubhalwe phansi eBhayibhelini. Uma umfundisi enza ukhoshokosho nokuchopha isonto ngeBhayibheli ukuze enze inzuzo, lokho uzodila nakho ngoNkulunkulu, kodwa wena onikelile ulisusile icala lakho kuwena ngokuba uyenzile umyalo obhalwe phansi eBhayibhelini. Uma umfundisi ethatha lo mali eyichaphaza enza izinto zakhe engasizi izinto zesonto, uzolithetha libomvu, uya esihogweni ngamalengiso, uyosha eshela ukuthi ke wadla imali yebandla ngendlela engafanele. Kwakukhona abantu abahluphekile, kukhona abantu abadinga usizo, azange abe usizo, konke kwakuza kuyena ukugombela kosakhe. Amen. So lo myalelo lo njengoba uthini umyalelo straightforward. Hallelujah. Straightforward. Incwadi uMalaki isahluko sesithathu verse 8. Umuntu angaphanga uNkulunkulu na? Nokho niyangiphanga. Bese nithi sikuphange kanjani na? Ngokweshumi nangemnikelo. Uma unikela awunikeleli nge-expectation yokuthi wena uzothola okuningi. Amandla kaNkulunkulu nokuhlakanipha kwakhe nomyalelo wakhe obekiwe. So uma wena uza ngokunikela ngokuthi wena ufuna more, no, umnikelo wakho awamukelekile ngokuba uNkulunkulu uthatha iminikelo yabantu abanikelayo ngenhliziyo ekhululekile. Ukuthi wena ovula amawindi ukuthi wena kuvuleke eminye iminyango empilweni yakho ukuze lokho okunikile uNkulunkulu akunike kungamandla akhe, hayi wena ukuthi uzokwenza ngoba ufuna uNkulunkulu uthi ke monikele ngosheleni ufuna ukuthola ishumi. No, akubhaliwe kanjalo eBhayibhelini. Thiwa okweshumi, okusho ukuthi wena unakho, kulokho nakho ukhipha ingxenye yasendlini kaNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Incwadi uNumeri isahluko 18 verse 27. Umnikelo wenu uyakuphakanyiswa, uyakubalelwa nina njengalokho bekungamabele esibuya nanjengokugcwala kwesikhwamo sewayini. Kanjalo nani niyakunikela ngomnikelo wokuphakanyiswa kukaJehova. Ngakho konke okweshumi kwenu enikwamukelayo kubantwana bakwaIsrayeli niyakunikela kuAroni umpriest ngomnikelo wokuphakanyiswa kukaJehova. Uma unikela, lithi iBhayibheli likhuluma kucace. Lo mnikelo wakho weshumi unikelela ukuphakamisa igama likaJehova, ukubonga. Awunikeleleli ukuthi wena ucela isibusiso, no. Uyambonga uNkulunkulu ukuthi uyenzile indlela ukuthi wena ukwazi ukulala udlile, ukwazi ukuthola umsebenzi, uyisingane zakhe esikoleni, ukwazi ukuthi uthenge umbhede ulale kuwona, ukwazi ukuthenga indlu ulale kuyona, ukwazi ukuthenga impahla zokugqoka. Awunikeleli ukuthi wena wenza ifavor. Wenzela ifavor uNkulunkulu ugcina icala, no. Unikela ngenhliziyo emsulwa. Uyaphakamisa igama likaNkulunkulu ngokunikela ukuze nabanye basizakale kulomnikelo wakho wokubonga uNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Yayizwa indaba. Hallelujah. Amen. Incwadi ngokukaMathewu isahluko 17
verse 24. Wathi ukuba bafike eKapenawumu, abaqoqi bemali yethempeli beza kuPetru bathi, umfundisi wenu akayitheli imali yethempeli na? Abatheli bentela befika kuJesu Kristu beza kuPeter befuna uJesu Kristu ukumhlola ukuthi ngabe uyavumelana nani nokuthi Amen. Yes. kube khona intela. Hallelujah. Yes, Lord. So kufuneka sizwe kumnini wendaba uJesu Kristu, Amen. indodana kaNkulunkulu, Amen. Amen. ukuthi yona ithini mayelana nezinto eziphathelene nalokho. Yes, Lord. Amen. Kwathi ukuba bafike eKapenawumu, abaqoqi bemali yethempeli beza kuPetru bathi, umfundisi wenu akayitheli imali yethempeli na? Wathi uyayithela. Esengene endlini uJesu wamandulela wathi, usho ukuthini Simoni? Amakhosi omhlaba athatha kubaphi intela nenkokhiso? Kumadodana awo noma kubafo na? Wathi kubafo. uJesu wayesethi, ngakho-ke amadodana akhululekile. So amadodana, amakhosi omhlaba afuna intela. Awayifuni madodana abo. No. Kodwa ayifuna kulabo bezizwe, ingathi abezizwe abangabafo ayilabo abangaphandle abahlali, ngathi abahlali ulimi olulula. Abahlali. Amen. Mphakathi. Hallelujah. So Amen. mesathini uJesu Kristu, Hallelujah. Wathi, hallelujah. Esengene endlini uJesu wamandulela wathi, usho ukuthini Simoni? Amakhosi omhlaba athatha kubaphi intela yenkokhiso? Kumadodana awo noma kubafo na? Wathi kubafo. uJesu wayesethi, ngakho-ke amadodana akhululekile. Kodwa-ke ukuba singabakhubekisi, yana olwandle, uphonse udobo, ubambe inhlanzi ephuma kuqala. Wothi ukuba uyivule umlomo, uza kufumana imali, yithathe ubanike, usithelele mina nawe. so ukuthela kwasethempeleni kwakhulunywa ngokukhokhelwa isonto. Isonto lifanele ukuthi nalo lithele libe nentela elikhokhayo. So kanjalo ukhululekile wena kuKristu. Amen. Kodwa ke okomhlaba kumele ukwenze njengokuba ke bebuza bethi ke befika bethi ke kubalekile ukuthi sithele kusiza. Yes, Lord. Amen. Athi lethani le mali le yakhona. Ayithatha basebuza ukuthi lesithombe noma lo mfanekiso la kulento le enikunika yona eniyimali ekwabani bathi okasiza bathi athi ke kumele ke nani nikhokhe kusiza izinto ezingekasiza. Yes, Lord. Kanjalo nakuNkulunkulu nimele ukwenza lokhu okufanele nikwenze okukaNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. So uma uJesu Kristu esitshelile ukuthi kumele sikwenze, asinakujikela emva kwendlu. Kumele sikwenzile ngokuba lokho okubekiwe phansi embhalweni ukuthi sikwenze. Akukaze kuqalelwe ukuthi wena uzokhipha malini. Akukaze kuqalelwe ukuthi wena uzocela umthandazo ngemali. Thiwa okweshumi nokomnikelo. Okweshumi yilokhu okuwukuthi uma wena uhola uhambe uthathe le mali engxenye le mali oyiholile uhambe onikela ngayo uphakamisa ukubonga uNkulunkulu. Umnikelo bese kuba khona umnikelo wentando ukuthi wena ufuna ukunikela. Uyazinikelela ngaloyo mali ofuna ukunikela ngayo. Awuphoqiwe
ukuthi unikele ngemali ethize, but yilokho onakho onikela ngakho. Ngenisani konke okweshumi endlini yengcebo. Kufanele ngene okweshumi endlini yengcebo Ukuba kube ngukudla endlini yami. ukuze lokho kube ngukudla endlini yakhe uNkulunkulu. Ningivivinye ngalokhu. Nimvivinye ukuthi nimteste ngalokho. Usho uJehova Sebawothi. Kusho uNkulunkulu uqobo lwakhe. Uma ngingayikuyivulela amafastela asezulwini. Fanele kuvuleke amafastela asezulwini. Nginithululele isibusiso kunokwaneleyo. Ukuze kuvuleke amawindi asezulwini. Lalela. Uma ungayenzi into ebhalwe phansi eBhayibhelini. Ngendlela uNkulunkulu ayisho ngayo, hayi ngendlela umfundisi wakho ayisho ngayo, ezophambana nendlela ebhalwe ngayo phansi eBhayibhelini. Awuceli isibusiso. Lithi iBhayibheli ukuphakamisa igama likaNkulunkulu, ukuphakamisa ukubonga uNkulunkulu. So ngalokho wena lokho kwenzayo ngokuba ukwenza ngenhliziyo yokuqonda nokwazi nenhliziyo ekhululekile. uNkulunkulu uthi uyakuyivula amawindi asezulwini akwehlisele isibusiso ukuze kwande nakwena. Ungizise kahle ukuze wena kwande kuwena. Awunikelela ukuthi kwande kuwena, unikelela ukubonga, bese uNkulunkulu yena ngamandla akhe akwandisele. Lokhu wena okunikelile noma ngabe yini empilweni yakho, ngokuba yini ufuna ukukukhombisa ukuthi uma uthembeka kuyena wenza imiyalo yakhe, wenza izinto ngokuthembeka nangenhliziyo ekhululekile nangokubonga. Lalela, awunikeleli ukuthi wena uphase esikoleni. Awunikeleli ukuthi wena ube nemoto. Awunikeleli ukuthi ke uthole umfazi. Awunikeleli ukuthi wena ube nemali eningi. Unikelela ukubonga uNkulunkulu ngokweshumi. Yilokho kubhalwe phansi, yilokho esimele ukukwenza. So noma ngabe ilophi isonto osonta kulona, kufanele wena ukuthi uhlezi ukhipha umnikelo wokweshumi. Lokho kubhalwe phansi eBhayibhelini. Ngokuba uma ungakwenzi, nakwena amawindi asezulwini ayavaleka. Ngokuba awukwazi ukwenza okuhle, kodwa wena ubhekile ukuthi okuhle kwenzeke kuwena. So singabi amaxobi, sibe bukhali kancane njengommese. Kodwa kufanele sazi intando kaNkulunkulu nezwi nomyalo wakhe ukuze senze lokho akufunayo ngendlela akufuna ngayo. Hallelujah. Ngokuba kumele wazi ukuthi okwenzayo ukwenzelani ukuze ube nokuqonda. So uma ke nakhona so wahlulelwa ngayo lembhalo lesivulayo, sekubhekwa ukuthi wena ngabe wena ukomplayile yini nezinto ezibhalwe phansi, uzenzile yini ngokuqonda. Uma kutholakala ukuthi khona okusibekelayo ongakwenzanga, nakhona lokho isigwebo sakho leso kuya-eda. Ngokuba ke le ncwadi le iyakuvulwa ekugcineni, wahlulelwe ngayo ukuthi wena
Umthandile yini umakhelwane wakho njengoba uzithanda? Umxolelile yini umzali wakho noma umkhwenyana wakho noma ingane yakho noma umngani wakho noma umakhelwane wakho kukho konke akuqhubekise ngakho njengoba wena ufuna uxolo? Ngoba sekuhlola ukuthi wena ngesikhathi uqala ulala ngaphandle komshado ubulazi lembhalo uma thola ukuthi uyazi kuwes uma ungayazi nakhona kunemvimbo yakhona. Okunye ubushadile wathi usushadile waphuma emshadweni ngoba phela wenza isivumelwano ubopha ifindo nomuntu wena ukuthi ke niyohlukaniswa ukufa. Wena waphuma emshadweni wolala ngaphandle komshado wakho. Le ncwadi iyovulwa ukhunjuzwe ngesenzo sakho. So konke okwenzayo njengomuntu othi uyakholwa nomuntu olandela imfundiso kaKristu kumele wazi ukuthi isenzo nesenzo sakho asingaphambani nento efundisiwe ekuyiyona ekuholela ekutheni wena uthole ukuphila okuphakade. Incwadi uGenesis isahluko sesine ivesi lesithathu. Kwathi emva kwezinsuku eziningi uKhayini waletha kuJehova umnikelo wezithelo zomhlabathi. uKhayini wahambisa izithelo zomhlabathi, naye uAbelo waletha umnikelo kuyo amazibulu ezimvu zakhe ezinonileyo. uJehova wanaka uAbelo nomnikelo wakhe. kuwamukelwa umnikelo. Njengoba ngichaza ngiyachazisisa ukuthi umnikelo ozothathwa umnikelo onikelwe ngokuqonda. Uma uqonda intando kaNkulunkulu ngokukholwa, uKhayini uAbel wanikela ngokuqonda uNkulunkulu wathokoza ngomnikelo wakhe. Kepha uKhayini nomnikelo wakhe Kodwa uKhayini akawunakanga, azange afuna ukunaka. wayesethukuthela kakhulu uKhayini, ubuso bakhe banyukumala. So nina abantu enihamba abaprofethi bamanga bentshela ukuthi kufuneke nenze amaladi, nihlenze izinkukhu, nilanda amafruthi, nibeke phambili emsamu lapha. Lokho kungumnikelo ongcolile kuNkulunkulu. Ngokuba uNkulunkulu akaneme ngemnikelo yenu yokungcola. Akayifuni. Even namanje uhambe enyangeni icela ukuthi kufuneka uhlabe ube umhlonyane lapha emsamu nomhlwehlwe. uNkulunkulu akawufuni omnikelo, unikelele yena, unikelela wena amadimoni. Incwadi uLeviticus isahluko 19 Uma unikela kuNkulunkulu unikela lokho akufunayo. Ngokuba uNkulunkulu into ayifunayo uyayisho. And uma ethi ke wanikela ilwane noma wemfuyo yakhe ezinonileyo wakwamukela. Namanje noma esethi ke zinikeleni nina imizimba yenu ibe ngumnikelo clean. So uma uzinikela ngomnikelo, uma uzinikela umzimba wakho, uzinikela ngendlela uNkulunkulu asho ngayo phansi eBhayibhelini ukuthi wena zinikele ngayo. Hayi ngendlela ocabanga ngayo. Awukwazi ukuzinikela uNkulunkulu uyisitabane, uzohlala kuNkulunkulu uyisitabane. Awukwazi ukuzinikela uNkulunkulu nomzimba wakho okudakwa isidakwa. Uthi ke uNkulunkulu ukuthande khona unjalo uzohlala uyisidakwa. Awukwazi ukuzinikela uNkulunkulu wena ke uyisela, uqamba amanga, ufeba, ugqoka amabhlukwe, ufaka amaqiti namachains namaringi. Uthi wena uzohlala unjalo uNkulunkulu uthanda unjalo. No. Ufuna umnikelo oclean,
ononileyo ngemisebenzi emihle. Amen. Ngokuba yena uthi ungcwele konke akufunayo ukufuna ngendlela yena akusho ngayo. Amen. Nomthetho omdala uthi kwakuthiwa mekuzonikelwa kunganikelwa ngesilwane esikhubazekile, kunganikelwa ngesilwane esinesihla noma esinombimbi noma esingcolile. Fanele kunikelwe ngesilwane asishilo ukuthi yena ufuna sibe njani. Ngokuba kuya kuyena lokho kunikelwayo kunikelelwa kuyena. Hallelujah. So uma wena uzinikela uNkulunkulu njengoba lo Jesu Kristu wazinikela, kumele uzinikele ngokuqonda, ngokwazi. Kanjalo naloko kweshumi uma ukunikela uNkulunkulu fanele ukunikele ngokwazi nangokuqonda. Ngokuba ke awugcini icala, ugcina usiko lukaNkulunkulu alifundisile ukuthi abantwana bakhe kumele benze njani ukuze bahlezi bemsulwa phambi kwakhe. Yingakho kumele sikholwe ngokwesaba. Ngokuba uma ungasesabi so comfortable kuyona yonke into, unokuzenzela umathanda. Uphuma endleleni ungaboni uphuma endleleni ngokuba yini? Ukwesaba akusekho. Sozenzela wena intando yakho, sokhululekile, sowenza sojwayele kabi. Usumjwayela kabi uNkulunkulu umzela ngobuso ngokuba utshela ukuthi umngani wakho. Uthi uJesu Kristu ke, ningabangani bami ngokuba ke nenza lento efuna uBaba, nigcina imiyalelo kaNkulunkulu. Amen. Awukwazi ukuthi ungabe umngani kaJesu Kristu ube ekubeni wena uma ngithi mina wena ufuna ube umngani wami, fanele wenze intando kaBaba osezulwini. Ngoba uBaba osezulwini uyena othokozayo ngalendlela le engiphila ngayo ukuze mina nawe sibe abangani. Ngingasezuba umfundisi kuphela, sengumngani wakho. Ngumngani wakho ngokuba yini? Wena uyalalela lento engifundisa uBaba osezulwini engikufundisa yona. Ngoba yini? Wena sobeyaqonda ukuthi ke ukuze sibe nobudlelwano kufanele siphile ndlela eyodwa, sibe moya munye, sambe ngokuqonda ukuthi ke awenzeli mina, wenzela uBaba osezulwini. Amen. Amen. So ukunikela akusuke enhliziyweni, mawunikele ngokuqonda. Ningadlali abafundisi laba abantshela ukuthi ke khona ama prayer line ukuthi wena uzobiza umfundisi private azokuthandazela. No. Akuthandazele ngoba 1500 ngo500 rand aphinde kunika isigubhu samanzi athi amanzi abusisiwe. Ayikho loo nto eBhayibhelini. And futhi umfundisi akanayo iprice ukuthi ke mina ngishumela ngo5000 rand mina. No. Ayikho loo nto eBhayibhelini. Uma kuthiwa kunikela kweshumi kunikela kweshumi. Uma kuthiwa kunikelwa ngalokho nakho kunikela ngalokho nakho. Awuthenga umthandazo. No. Awuthenga amanzi abusisiwe. No. Ngenisani konke okweshumi endlini yengcebo. Uletha okweshumi endlini yengcebo Ukuba kube ngukudla endlini yami. ukuze kube yini? Ukudla endlini yami. Ukudla bekukhona endlini kunokuthi kulokudla lokho bawethi abantu mebenikela ngosiko oludala kuthiwe ke nizonikela lokho inyama ekanje eyenu nizoyidla nini abantu abangcwele uAaron nabapriest abengaphansi kwakhe. Lokhu nje besenikhisela uNkulunkulu. Yes Lord. Ngokuba kubhalwe kanjalo phansi kumele benze kanjalo. So uma ke umuntu efundisa umfundisi ayizi kuyena imali, iya endlini kaNkulunkulu. Njengoba endlini kaNkulunkulu naye kufanele adle khona, hayi ukuthi athathe kubo kwakhe kube uyena ozonika abantu ngendlela afuna uyena. Ngokuba loo nto leyo ibanga umona. So mina uma abantu benikela ayikho into enginokuyenza ngalowo mali, ayihlangene nami. Imali esendlini kaNkulunkulu
imali eyenza izinto nezidingo ezifanele endlini kaNkulunkulu. Ningivivinye ngalokhu usho uJehova Sebawoti, uma ngingayikuvulela amafastela asezulwini. Ngokuba izinto mawuzenza ngokuqonda uNkulunkulu ukukhombisa izinto zikamoya ekumele zenzeke ngendlela efunwa uyena. Nginithululele isibusiso kunokwaneleyo. Ukubusiswa ngokamoya, ukubusiswa ngothando, ukubusiswa ngomusa, ukubusiswa ngenhlonipho, ukwenza izinto ezifuna uNkulunkulu. Kuyisibusiso ngokuba wena unokuqonda, uyamesaba uNkulunkulu, wenza intando yakhe. Labantu laba abanikhutuzayo abamsaba uNkulunkulu, No. abanandaba noNkulunkulu. Incwadi kaTimothy yokuqala chapter 6 verse 9 iyakhuluma ngabantu abangenandaba noNkulunkulu, nabantu asebelahlekelwe ukukholwa. Bancamela ukudayisa izwi lenkosi. Ithini? Incwadi yokuqala kuTimotheyu isahluko 6 verse 9. Kepha abafuna ukuceba, Labo abathi ke nikelelelani ukuze nina nithole isibusiso, noma niphase esikoleni, noma ukuze nina nithole umsebenzi. Mongenayo imali uzokwenza njani? kepha abafuna ukuceba bayela ekulingweni. Labo asebetshela ukuthi ukuze wena uthole umsebenzi kufanele unikele ngo-500 Kepha abafuna ukuceba bayela ekulingweni. Labo abathi ke wena ukuze ube nezinhlanhla ayizona nto leyo. uNkulunkulu akazakhulume ngeenhlanhla. Kepha abafuna ukuceba bayela ekulingweni. uNkulunkulu ukhulume ngezibusiso Nasezihibeni. Kodwa labo abafuna ukuceba bayaphuma bakhe amacebo. Bafuna ukuceba bayaphuma ekukholweni naseqinisweni lencwadi engcwele bakhe amacebo. Bangene ezilingweni nasezihibeni. Yes, Lord. Amen. Hallelujah. Yabona lento enzayo yaxaka manje. Funda uverse 7. Hallelujah. Ngokuba asilethanga lutho ezweni kusobala ukuthi singemuke nalutho futhi. Incwadi oqala kaTimotheyu chapter 6 from verse 7. Hallelujah. Ngokuba asilethanga lutho emhlabeni. Ngokuba asilethanga lutho ezweni kusobala ukuthi singemuke nalutho futhi. Kepha uma sinokudla nezambatho asaneliswe yikho. So manje nake abantu bayanikela khona indlu kaNkulunkulu. Umfundisi akahlala endlini kaNkulunkulu, uhlala kwakhe. Indlu kaNkulunkulu, indlu kaNkulunkulu. Hlala izinto zikaNkulunkulu lapho. So uma ke nawe udla njengokuba isho incwadi ukuthi umfundisi kufanele naye athole kulokhu akusebenzelayo, usebenzela uNkulunkulu, ufanele ukuthi naye athole ingxenye, hayi ukuthi okwakhe konke. Uma eneimpahla nendlu nokudla lokho kwanele, so ngesikhathi manje sebeqala bekha amaplan namacebo okuntshela ukuthi nina kufuneka nenzeni, benidayisela ama-product, benidayisela amanzi, benidayisela izikipa esontweni, ayifunakali loo nto leyo.
incwadi yokuqala kuTimoteyu ungajahi. uJesu Kristu ikhuluma kahle ngesikhathi ebuya eJerusalema ethi ke engena ethempeleni akha isikalvasi bashaya ephendula amatafula bedayisa inkomo beshintsha imali bedayisa namajuba. Amen. Athi ke kubhaliwe phansi ukuthi ke indlu kaBaba akuyona indlu yokwenza ibhizinisi. Amen. Akuyona indlu yokwenza indaba zokuthi ndayise nenze iprofit. Indawo kaNkulunkulu lehlangana khona abantu egameni likaNkulunkulu, leyo indawo yokukhuleka. So lekudayisa izikipa nokudayisa amanzi nokudayisa amafutha nokudayisa intambo novaseline ayikho le eBhayibhelini, ayifunakali. Amen. Amen. Akufunakali lo kuthiwa ke we are raising fund so sidayisa lokhu. No. Uma kufunakala kunikwe imali esontweni kuthiwa kunento ekumele yenziwe, kuyashiya ukuthi ke umuntu anganikela ngaloko nako. Sifuna ukwakha ibandla elisha noma sifuna ukwakha indlu yebandla noma sifuna ukuyakha kabusha silungise. So uma umuntu ethanda ukunikela anganikela kusukela kulokho nako, akuphoqelekile. Amen. So manje na ke uma wena uzoqhamuka ne-idea yokuthi abantu kufanele banikele ngemali efuna wena ukuze bathole izinhlanhla, ubanika amanzi, ubadayisela izikipa, uthi mawuhambisa umthandazo uyabachaja abantu, bachaja R1,000. Uma umuntu efuna ukuhlala nawe axoxe nawe umchaja R2,000. Ibhizinisi lelo. Amen. Amen. Akukho kulungiswa lapho, abukho ubulungiswa lapho. No. Yingakho incwadi kaTimoteyu isitshela ukuthi ke sifike sinqunu sohamba sinqunu. Amen. Njengoba sohamba sinqunu, uma unokudla nempahla yokugqoka kanye nendlu yokulala kwanele, waye usunomona ngokuba yini songenile umoya omubi kaSathane. Usubone wena ke ithuba lokwenza imali ngokuthi ube nebandla. Amen. Verse 6. Yebo ukumesaba uNkulunkulu kanye nokwaneliswa kuyinzuzo enkulu. Ukumesaba uNkulunkulu ayikho into ebaluleke njengokumesaba uNkulunkulu. Uzomsaba kanjani uNkulunkulu uma ke wena ungafundisi ngoNkulunkulu? Uzomsaba kanjani uNkulunkulu uma ungafundisi ngoNkulunkulu? Ngokuba uma ufundisa ngoNkulunkulu ufundisa ngokumesaba uNkulunkulu, ugcine imiyalo yakhe. Yingakho bedlula benishaya ngezintuli, bedlula ngeemoto ezinamasondo emhlanje. Bengahlali nani, nibona behlele ema-restaurant bethatha iy'thombe beshutha beposta kuma-status. Bezibiza amaprofethi, abaprofethi bamanga. Umprofethi kaNkulunkulu ajole nentombazane balale nabe engashadile. Athi umprofethi kaNkulunkulu akayazi into ebhalwe phansi eBhayibhelini. Umkakhe noma intombi yakhe iluka amasingili ifaka opende yenza izipho. Aniboni ngani ukuthi nibanje inkunzi? Niyanikela nibanje inkunzi. Nihleli kulo masonto futhi khona kunjalo. Nihleli kubona lo bafundisi bena abandla amaphakethe enu. Ngokuthi banika i-motivational speech ne-motivational talk ekwenza ukuthi wena uzibone ukuthi ke lo khona you gonna break through. Baloku bethi breakthrough. Verse 9. Kepha abafuna ukuceba bayela ekulingweni. Labo abafuna ukuceba bayela ekulingweni Nasezihibeni. ngokuba nawe unikela ngoba ufuna ukuceba. Ingakho uthenga lamafutha ezinhlanhla, ingakho uthatha lamanzi ezinhlanhla, ingakho uthatha izintambo ngezinhlanhla. Yini nawe Bayela ekulingweni. awuyazi intando kaNkulunkulu, niyanikela ngaphandle koqonda. Nasezihibeni. Nasezinkanukweni eziningi. Inkanuko, imfuno zenyama, hayi imfuno zikamoya engcwele. Zobuwula. Zani? Zobuwula. Imfuno zenyama ziwubula. Ezilimazayo. Ziyalimaza umphefumulo. Ezishonisa abantu ekufeni Zithatha nasekubhutisweni. abantu zibasa kuphi? Ekufeni nasekubhutisweni. Ekufeni. Ngoba ufele esonweni. Uphinde futhi ke uyobhudiswa.
lokho kwaphakade ke manje ukuba ke siyakutshela ukuthi ke khona ukuphila emva kokufa. Amen. Khona ukuphila okuphakade okusesihogweni. Laba khona uyobuhlushwa impilo yakho yonke yokufa esihogweni ungona phakade. Khona ukuphila okuphakade okezulwini kulabo abakholwayo basaba uNkulunkulu bahambe ngemfundiso kaNkulunkulu. Kepha abafuna ukuceba bayela ekulingweni. Labo abafuna ukuceba babe yigwili Bayela ekulingweni. ingakho behamba izinyanga nabathakathi bethwala ngoba yini bafuna ukuceba. Nasezihibeni. Ingakho nabaprofeti abaningi abathunywe uSathane bagcwele amadimoni abanisebenzisayo benenzisa zonke imikhuba bedlisa utshani benifutha ngamadumu. Nasezinkanukweni eziningi zobuwula. Niyeke ukusindiswa niphinde nimumva niyohlabela amadlozi Ezilimazayo. ngokuba yini nilahlekile nithatha imphefumulo yenu noyinikela kuSathane. Ezishonisa abantu ekufeni nasekubhujisweni. Ngokuba ukuthanda imali Ukuthanda imali kuyimpande yakho konke okubi. ukuthanda imali Kuyimpande yakho konke okubi. kumele wazi ukuthi okwenzayo ukwenzelani. And uthi umthenwa waseTopiya ekhuluma noPhilip efunda incwadi ebuye eJerusalema kothandaza esephinda kuwe eTopiya efunda incwadi yomprofeti uIsaya mesithi umoya ingcwele kuPhilip gijima uyekena umthenwa lapha. Wahamba uPhilip ayekena akhulume naye ambuza ukuthi yini oyifundayo. Athi ngifunda incwadi kaIsaya ekhuluma ngoJesu Kristu. Bese ke abuza ukuthi uyayiqonda lento oyifundayo. Athi umthenwa ngizoyiqonda kanjani ngenayo umfundisi. Hallelujah. Hallelujah. Inkinga yenu nihola abafundisi abangathunyiwe umoya engcwele. Baningi abafundisi basathana abaprofeti bamanga bagcwelizwe. Abafundisi imfundiso yeBhayibheli, abafundisi ngomngcwele. Hallelujah. Yini bazonibhubhisa bazoqeda ngani. Ngoba ngikhuluma nje umprofeti wakho lo mlapha kwi-pulpit owamanga. Unoma umfundisi omlapha kwi-pulpit owamanga. Umvangeli wenu owamanga. Ibandla leli lonke ibandla lamanga ngoba ke anifundisi ngomngcwele. Anifundisi ngesono. Konke enikwenzayo enaqonda ngokuba ke Ngokuba ukuthanda imali kuyimpande yakho konke okubi. lo asungula ibandla uzonwisa nonke. Uze ngemfundiso uze ngenhloso ngemfundiso kaSathane. Ngoba iyasho incwadi ithi ke umoya ongcwele ukhuluma kucace ukuthi ngezikhathi ezizayo bayophuma ekukholweni balandele imfundiso zamadimoni. Bazikhethela abafundisi babo abathandwa yibona abathandwa inhliziyo zabo ngokuba bebatshelwa indlebe befuna ukuzwa into abathanda ukizwa beflethelise amadlebe abo eqinisweni. Iqiniso nami phansi eBhayibhelini simele ukulandela. Uma ungafuni lokho kubhalwe laphansi eBhayibhelini wena uyesihogweni. Uma ungenayo umfundisi okufundisa ngalento le funeka ukuthandaza ucela umoya engcwele ukuthi akukhanyisele uqonde izinto ezibhalwe phansi eBhayibhelini. uNkulunkulu ayikho into angayiniki. Abanye ngokuyifisa badukelwa ukukholwa. Baningi abantu abafuna imali. Abanye ngokuyifisa badukelwa ukukholwa. Baningi abantu abafuna imali baphumile ekukholweni. Basigwaza ngeminjunju eminingi. Basigwaza ngezinhlungu eziningi. Yes Lord. Benza abanye bayazi umoya engcwele belazi iqiniso. Bazigwaze ngeinhlungu zokuhlupheka kwenyama. Bayofuna izinto ezifunwa ke amadimoni. Amadimoni afuna ukuthi wena ufuna izinto eziphathekayo. Ingakho ke ningakwazi ukuzimela nina. Nifuna ukwenza yonke into eyenziwa abantu basezweni. Ufuna imoto zasezweni, ufuna amawasha asezweni, ufuna ubucwebe wasezweni. Ufuna yonke into esezweni. Ngakekela nje incwadi ukuthi sifike esinqunu sohamba unqunu. Kodwa ukumesaba uNkulunkulu nokwazi intando yakhe lokho kubaluleke ngaphezulu kwakho konke. Ngiphi incwadi yezenzo sahluko sesibili. Hallelujah. Hallelujah. Verse 38.
Incwadi Izenzo isahluko sesibili verse 38. uPetru wayesethi phendukani manje na-ke sowulazi iqiniso umele ukuthatha isinqumo njengoba bonke abapostoli uma befundisa bafundisela ukuthi umuntu abone ukuba isoni nokuduka kwakhe ukuze abuyiselwe endleleni ngomoya engcwele sokumele uphenduke. yilowo nalowo abhabhathizwe. Wonke umuntu ophendukayo akukhathanga mangabe ubani, wonke umuntu ophendukayo kufanele abhabhathiswe egameni likaJesu Kristu. kulo igama likaJesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono ukuze zenu. uthethelelwe izono zakho khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele. wamukeliswa isiphiwo sikamoya onjani? Oyingcwele. Lesi sithembiso ngesenu nesabantwana benu. esenu nesabantwana benu esaba bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Amen. Hallelujah. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, siyakubonga Nkulunkulu, siyalibonga izwi lakho elinamandla Nkosi, ukuba imiyalelo yakho uyimisile. Awuyimisele Nkosi bonke laba abasondayo, kodwa laba abafuna ukuhamba ngokukholwa, beholwa nguwe moya ongcwele, belizwe izwi lakho. Wena Nkosi uyazembula kubona, uyagcwalisa Nkosi ngezwi lakho, ukuba silalele imiyalelo yakho, sigcine izimiso zakho. Lokhu kungokwabantu bonke emhlabeni. Sigcine Nkosi kwinkazimulo yakho, size kuwena sizethobe la singenzanga khona Nkosi, sivume amacala ethu. Ngoba Nkosi sibaningi Nkosi esikurobhile, senze okuphambene nezwi lakho ngenxa yokuholwa izinkanuko nokudukiswa imicabango yethu nokuqonda kwethu okuncane. Singaqondi Nkosi ukuba wena umkhulu ngaphezulu kwakho konke. Sithinteke moya engcwele uhlabe inhliziyo zethu ukuba sikwazi ukuthembeka kuwe Nkosi. Singakutshontsheli Nkosi, ngoba wena ubona konke, ubona imfihlakalweni, and usibizile ukuthi sibe ngcwele. Masifuna ukuba ngcwele Nkosi, asigcine imiyalelo yakho nezimiso zakho, sihambe ekukusabeni Nkosi ngaso sonke isikhathi egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Nkosi, thinta yonke imphefumulo njengamanje ezwayo, laba abafuna ukuphila ngobungcwele, ubahlambulule wena ngamanzi, bephenduke bavume izono zabo phambi kobuso bakho, babhabhadiswe bathethelelwe izono zabo egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Kukho ukuthethelelwa kwezono Nkosi, ubagcwalise nangesiphiwo sikamoya ongcwele, ukuze babe nokuqonda kule ndlela ubabize kuyona, bahambe kwisibani esinguKristu Jesu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, yena ongumnini mandla onke, ongumqali nomphelelisi weimpilo zethu, sizwe izwi lakho, wena ungumelusi olungileyo kithi. Ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu manje naphakade. Amen. Amen. Sibonga abazalwane, umusa wenkosi nothando lesikhathi uNkulunkulu asinikile sona ukuthi sikwazi ukuthi sishiye lo myalezo. Sizocela ukuthi labo abanemibuzo nalabo abafuna ukubhabhadiswa babuze kunamba esoyishiya, noma bathumele i-email, noma baye ka-Instagram kwi-page elikhona bayofollowa. Mase befollowile, mekukhona umuntu onemibuzo usengas-DM ka-Instagram, ukuba naka-YouTube kanjalo uzoshiya imininingwane uBright. Amen. Sheshisa ukuthatha ipeni mzalwane ukuze uzokwazi ukubhala phansi inamba, ngiyayishiya. Ithi 066 566 9245. Ngizoyiphinda inamba, ithi 066 066 566 9245. Siyatholakala na ku-YouTube. Ku-YouTube uzothi umusubscriber uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Kwi-email address uzobe usubhala phansi uthi izwi lenkosi .ujesukristu@gmail.com.
Kwi-email address uzobe usubhala phansi ukuthi izwi lenkosi .ujesukristu@gmail.com. Siyatholakala na ku-Instagram mufuna ukufollowisha usubscribe ukuze uzokwazi ukusenda ama-DM muthi izwi lenkosi uJesu Kristu, uzobe usukwazi ukuthi ufollowishe nokuthi usende ama-DM. Uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, uzobe usukwazi ukufollowisha. Siyabonga bazalwane. uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Yena ungumqali nomphelelisi weimpilo zethu. Siyambonga umoya ongcwele uze kube phakade. Amen. Amen. Sibonge bazalwane, umusa wenkosi nothando. Siphinde futhi sibonane ngokuzayo uma inkosi ivumile. Amen.